Afrika kubingelela umlungu ozoyibhuda iphansi naphezulu inkunzi ejama enhlano othukela kwadungeka iziziba. So namhlanje sifisa ukuxoxa ngomlando omkhulu obenzima nokho. Besiqala lapha kaMlando Matrix ukuthi sithi Masimba sijula sifuna umlando wesibongo ukuthande ukudonsela kube nzima. Umlando wakamdlalose lo kodwa ngaphambi ukuthi siwuqale sifisa ukubonga insizwa okuyiyo eyaba nesicelo yafaka isicelo yathi madoda nathi siyacela ke nivele nomlando wesizwe sakithi. Insizwa le uSifundo umxolisi wakamdlalose olaphaya ophongolo. Kodwa ke uye wakuveza ukuthi umzi omkhulu wakubo ulaphaya eFryhead ebaqulusini. So ke siyesahamba sizama sifuna ngawo lo mlando wakamdlalose kodwa ke kukhona esikutholile. Kulokho esikutholile sizofisa nani njengesibongo sakamdlalose ukuthi ke nimbe nijule kukona ke nibheke ukuthi ingabe izinto ziyahlangana yini. Kodwa sithe masiubheka sihlanganisa lapha kaMlando Matrix sisathola ukuthi kungazi ukuthi impela umlando ubheke khona kulokho esiyesakuthola. So ke siyazi isizwe sakamdlalose isizwe esikhulu lesi saziwa kakhulu ngokuthi onyanda yephahla. Siyazi iphahla kwabaningi njengamanje igama elithi uphahla lusebenza njenge-roof ukuthi uma kuthiwa uphahla kubhekisele kwi-roof kodwa leli gama lalibhekisele kumuntu oyiwele. Amawele la kwakuthiwa amaphahla. Amawele amaphahla. So ke lokhu kukhomba ukuthi lesi sizwe sidabuka ngaphansi kwenzalo yamaphahla amawele. Kodwa ke sithe Masimba sijula sibheka ukuthi ingabe imaphi lamaphahla ekukhulunywa ngawo. Siyazi lapha esizweni samaNguni. Isizwe samaNguni sisengamelwe noma ziningi zizoyidabuka ngaphansi kwamaphahla. So ke uma uzobheka lapha kwaZulu uzothola ukuthi uma ubheka uphunga noMageba baba amaphahla. Uma uhlehla njalo ubheka futhi ngaphansi kwenzalo kaMalandela futhi uma ubheka uMchunu noKhanyile kuthiwa nabo baba amaphahla. So ke maningi amaphahla kulesi sigaba sesizwe sabeNguni. Khona engingawabalile njengamanje ukuthi azovela futhi njengoba siqhubeka nawo umlando wethu. So ke siyazi ukuthi onyanda yephahla badume kakhulu noma baqhame kakhulu ngenzalamizi yabo uNhlaka. Abaye bathi uNhlaka kodwa sithi uNhlaka thina ngoba leli gama lisho structure uNhlaka. Ungacabanga ke nje basesathi uphahla lumelela i-roof. It's a structure somuzi. Ukuthi amaphahla kavele nje bakwamaphahla kuze inzalo esidabwa esiswini esisodwa zembili. Umuzi wawusuke uzokhula ube mkhulu phansi kwalamaphahla. So into eyayaziswa kakhulu emandulo nakuba kwesinye isikhathi kuyaye kuvela ukuthi kwesinye isikhathi iphahla lalendiswa kodwa amaningi siyathola ukuthi hayi ngasakuselona iqiniso lokho. Ngoba amaphahla amaningi aphila futhi kunezizwe ezidabuka ngaphansi kwawo kuze kube inamuhla. So ke uma uzobuka uNhlaka kuthiwa uye owadumisa lesi sizwe sakamdlalose saziwa. Kodwa sizoveza kungani bebizwa komdlalose ngasekuphetheni kwawo umlando wethu. So siyazi ukuthi uNhlaka uye owanikwa leya ndawo elaphaya ebaqulusini kuFilidi. Kuthiwa uma uzobuka indawo eyakhelwe lesi sizwe esikhulu sakamdlalose kuthiwa indawo yabisuka lapha eMzinyathi kuza ku-Atrecht kuqonde eMbilane ngasehlobane kuqonde uPhondwane kuhambe kwehle ngomzinyathi kwehlele lenjana. Kuthiwa lonke lelizwe elakamdlalose sisuka kwabantu abakhulu lapha. Kodwa siyathola ukuthi balithola emva kokuba
benqoba amangwane ngoba amangwane ayehlala laphaya kulelizwe noma ayelakhele. So-ke uNhlaka ngobuqhawe bakhe cishe kuyilokhu akwenza, wanqoba izizwe zamangwane ezayihlala lapho, wayesenikezwa lelizwe elilaphayana ehlukana. Kodwa uNhlaka ngabe wayevelaphi? Ngoba uma uzobheka ngokomlando, uma kuwukuthi bayafika kule ndawo esebaqulusile ehlobana komzinyathi njalo njalo, kungenzeka noma kuliqiniso khona lapho bedabuka khona. Siyazi indawo le ebiza ngelwa kwaZulu njengamanje, kodwa bona ukephi lapho beyoqhamuka khona. Ngiyacabanga ukuthi ngisho nabadabuka ngaphansi kwaso lesi sibongelo abafisa ukukwazi ukuthi siyezwe ukuthi kuyaye kuthiwe silakhele leli lakwaZulu, kodwa sasivelaphi, sidabuka kubani? Kuyaye kuvela ukuthi inzalamizi ngaphansi kwalesi sibongo, uNhlaka wayedabuka ngaphansi kwenzalamizi uDikane. uDikane okucishe okungenzeka ukuthi bathe uma bebheka lonke leli lakwaZulu, bebheka lenzalamizi ekuthiwa uDikane, bangakwazi ukuthola kwakubani luDikane. Kwalapha kaMlando Matrix, ngenxa yokuthi siyaye sifuna ukumba, sijule, siphequlule yonke indawo, siye sakuthola lokhu ngoba uma uzobheka ezithakazelweni zabo umdlalo sekunokuthile okuvelayo. Njengoba siye sisho ukuthi ulimi esilikhulumayo, isibongo nesithakazelo yize siqukethe umlando wethu. Uma singabhekisisa ikakhulukazi kulezo zici noma lezo zinto, umlando wethu kuyoba lula ukuthi siwuthole. Kwesinye isikhathi bese siwuhlanganisa nokuthile okubhaliwe, bese siyakwazi ukubona ukuthi nakho abebeqondile lapha. So-ke uma uzobheka izithakazelo zabo, kuyaye kuthiwa unyanda yephahla wakhwenta. Nali leli gama lokuqala lithi khwenta, akukho lapho litholakala khona leli gama lithi khwenta, ngoba kulima leli sinqamlelwe sigama elithi umakhwela intaba laba okhwenta. So-ke litholakala ezansi eSouth yaleli lakwaZulu esilakhele. So uma wehla njalo ubheka ezindaweni ezifana no-Eastern Cape, ezizweni zamabhaca, ezizweni zamampondo, ezizweni zamampondomise, kulapho uzothola khona leli gama noma izibongo ezibizwa ngokuthiwa ukhwela intaba laba. Uzokhumbula kona sokuveza zonke lezi zizwe nesizwe sakwaZulu, nazo zonke izigaba zabenguni bayazalana bonke laba bantu. Uma uzobukela amavidiyo ethu uzobona uma uhlehla ubone lapho lezi zizwe zonke zihlangana khona. So-ke sithola kodwa manje sekuyizizwe ezihlukene ngokwesigaba, sekukhona amaZulu, amabhaca, amampondo njalo njalo. Kodwa uma uhlehla ubheke emuva uzothola ukuthi bayazalana laba bantu. So leli gama lithi khwenta kulapho silithola khona, silithola lapha ezizweni ezimase ezansi, kodwa izithakazelo zabo noma izibongo zabo abakamdlaloze ziyaveza ukuthi lokhu kungase kwenzeka kube iqiniso, ngoba uma uqhubeka nazo kuthiwa uphanga kufa labo Dikane, oSiphungulo Sayongoye, omagujwa lapho engefe khona, wena kaNhlanga ukuthi Sibomvu amanxeba, wena webhaca elithanda impi. Uyabona kuthiwa abebhaca elithanda impi. Siyazi amabhaca nje basisho azonakala lapha masezansi kwezwe leli silakhele, ikakhulukazi lapha kwaZulu kwehle ushona ezansi, ezinye izizwe lezi esihlobana kakhulu namaZulu. So-ke nakho kuvelayo njengamanje, uNhlaka kungenzeka ukuthi wayedabuka kwelamabhaca izwe. Nakho okuphinde ukufakazelena kakhulu lokhu, kuthiwa wona webhaca elithanda impi ngoba ladla uDayi kaSkhova. uDayi kaSkhova wakubani? uDayi kaSkhova uma uzobheka njengamanje kunesibongo sakaDayi esikhona. Lesi sibongo sidabuka ngaphansi kwezizwe zamampondo. So-ke uSkhova lo kungenzeka uye wazala lezi zizwe ezizibiza ngoDayi njengamanje, njengoba kuthiwa uDayi kaSkhova. So-ke izibongo lezi ezitholakala masezansi, cishe mhlampe ezinye zezenzakalo ezenzeka
lapho lesi sizwe esikhulu sakwamdlalo sesiselapha eningizimu naleli laKwaZulu. Siyazi zonke izizwe eziningi zadabwa masenhla lapha kwelakaZulu zehla zashona ezansi, kodwa nje basazi ufuduko alwenzeki nje kuphela kanye. Ufuduko belwenzeka, uthola ukuthi kuzokwehliwa kushoniwe ezansi kuphinde kufuduke futhi kunyuke. So besilehla silenyuka leli elise-Afrika engakafika amabhoda akhona njengamanje asivalelayo. So ke ilokhu obekuyaye kwenzeke. So ke kungenzeka ukuthi lesi sizwe sakwamdlalosa ilapho khona sahlangana khona nalesi sizwe sakwaDayi, lapho khona esimthola khona umdlalo edla umhlakaniso. Kungakho ke kuthiwa amabhaca lawo abebhaca elithanda impi eladla uDayi kaSkhova. So ke uDayi nje basesiyeza kuveza izizwe lezi ezitholakala lapha yamasezansi naleli silakhelela kwaZulu ke kuthiwa uNtamonde kaMsuthu lapha uZakuzo uDindi. So ilokho esiyeza kuthola lapho Simba sijula ngalesi sibongo kuthiwa uDindi babuye basebenzisa isibongo sesisemane. Siyazi uNtamonde kaMsuthu izizwe eziningi ezibizwa ngomsuthu baphinde bahlangane nezizwe eziningi. Siyazi khona nesibongo sakaCobo esibizwa ngokuthi uNtamonde kaMsuthu umthusi. So ke kumane kuyizizwe ezizodwa lezi, kodwa ngenxa yokuhlukana nokuqambeka kwezizwe ngokwezinzalamizi nangokwezenzakalo nangokuhluka noma kokuhlukana phakathi kobukhosi, sithola sekukhona izizwe eziningi ezikhona njengamanje. So ke kukulapho singathi uma siyafuna ngempela ngalesi sibongo esikhulu sakwamdlalo sekulapho singafuna khona. Okunye sizokuveza siyasola engazi ukuthi uNhlaka uye kanye owabizwa ngaleli gama elithi umdlalosa, noma kungenzeka belisebenza ngaphambilini ngoba zikhona nezinye izibongo esizithola livela leli gama elithi umdlalosa, kodwa nje basiyezasho ukuthi limane kuyigama elinencazelo ukuthi kungani babizwa ngomdlalosa. So ke lapho sifuna ke ezizweni emasezansi noma eningizimu yaleli silakhele kwaZulu, uzokhumbula isizwe samabhaca sidabuka ngaphansi kukaMatikane, uMatikane. So ke kungathusi ukuzwa leli gama lithi Matikane nakho phela nomdlalo sekuthiwa uNhlaka wayezala uDikane. So ke abaningi bazothi hayi kungenzeka ukuthi hayi badabuka ngaphansi kwasizwe samabhaca uMatikane, engani phela uMatikane udabuka ngaphansi kwesizwe esikhulu samaZulu, badabuka ngaphansi kwaZulu impela, uZulu kaMalandela. So ke abaningi bangaze bathi ke hayi uyena lo Madikana, kodwa bona bamfaka bamane basidikana, kodwa ake sinabe sibheke ukuthi akukho lapho khona futhi singaphinde sifune khona sithole leli gama lisidikane, ukuthi akukho lapho livela khona futhi kwezinye izizwe ilapha yamasezansi. Khumbula phela sesilapha manje eningizimu ngoba sisema sibheka umlando ngokwezibongo zabo usikhomba khona lapha eningizimu ukuthi kungenzeka ukuthi lesi sizwe kulapho sidabuka khona. So ke sisema sibheka sithole lapha kukhona izizwe, isizwe esikhulu samaMpehle, isizwe esikhulu samaMpehle kulapho khona sithole khona isibongo esikhulu esaziwayo lapha yamasezansi ekuthiwa isibongo sakwaDikana. ODikane lapha sabe sesifuna ukuthi akunakwenzeka kuhlangane nalesi sibongo esikhulu sakaMdlalosi. ODikane kuthiwa badabuka phansi kwesizwe samaMpehle. AmaMpehle siyazi nokho ukuthi leli gama lisimpehle licishe lifana encamashini naleli lisiphahla. AmaMpehle kuthiwa badabuka phansi kwesizwe zamaMpinga. Kodwa ulalela ukuthi lezi zizwe zamaMpinga zona zidabuke kanjani. Uma kukhulunywa ngesizwe samaMpehle lapho besithakazela bona abantu bangoCabashi, oCabashi, oDikane, oVetha, oNotsheto, oGocinyongo, oMasilo, oNkomozibovu. Naleli gama lisidikane
akunakwenzeka ukuthi uNhlaka wayedabwa ngaphansi kwalezi zizwe zamaDikana, kungakho kuthiwa uzalwa nguDikane. Yeah. So uDikane siyathola ukuthi udabwa ngaphansi kwesizwe samaMpehle. Uma sibheka isizwe samaMpehle nakho kuvila kuthiwa lesi sizwe samaMpehle sasidabuka enzalamizini uMpinga. So ke uMpinga yena kuthiwa wazala uMawawa noPhahla baba mawele. Yeah. So kungenzeka leli lithi Mpehle nakuba uma sibheka ngaphansi kozalo lukaMpinga bathi uMpinga wazala uMawawa, wazala uPhahla, wazala uMbusha, wazala uDebeza, wazala uNtshikwe, wayesezala uMpehle kanye noXhokosha. Yeah. So ke kula sina masibheka le kungenzeka ukuthi uMpehle isizwe samaMpehle sidabwa kuPhahla. uPhahla wayeyiwele likaMawawa. Yeah. So okungenzeka ukuthi kungakho manje lesi sizwe sikaDikane, uDikane esibe sesiqhamuka noNhlaka uMdlalose kwathiwa unyanda yePhahla ngoba dabwa ngaphansi kwePhahla. iPhahla elizala uMpinga eliyiwele kanye noMawewe. Yeah. So ke ilapho siye sathola khona umnyombo walesi sibongo esikhulu sakwaMdlalose ukuthi kungenzeka kulapho bedabuka khona. Khumbula uDikana nguye ozala uNhlaka bese zalwa amanye amaqhawe amakhulu akhona lapha nakwaMdlalose osekethwayo ontuzwa kwehle njalo oGomba. Yeah. So ke kodwa akuzwe ukuthi kahle amaMpinga wona adabukaphi. Kuthiwa uMpinga wayezalwa uNtose. uNtose siyazi uNtose uzalo lukaNjanya. Yeah. So uma sikhuluma ngoNjanya abaningi sekuzobuya umqondo ke manje ukuthi phela uNjanya nguye futhi ozala izizwe eziningi ezivela ngisho nalapha kwelaKwaZulu esilakhele. Uzala isizwe sakaMkhize amambo kuthiwa dabwa ngaphansi kukaNjanya. Yeah. uNjanya siyazi ukuthi uyo wazala amawele futhi amaPhahla. Yabona aphinde avela amaPhahla ngaphansi kwalesi sizwe samaNguni. Ukuthi amaPhahla wakuthi lamaPhahla kwakuMpondo noMpondomise. Yeah. Bese zala imfusi ukuthi uXesibe lapho kudabuka khona izizwe zamaXesibe. Yeah. So ke esikuthola ukuthi uNtose yena wayezala uMpondomise. Sho ngamanye amazwi uNjanya kwakumkhulu wakhe. uNjanya siyazi wayezala uSibiside simjebelezana iSibiside simabanje saphandle abanguni bafunga. Siyaye sithi uma sikhuluma ngale nzalamizi lapho kaMlando Mathix siyaye sithi uSibiside kungenzeka kwakumalandela umulandela ngokulandela inkomo zamadoda. Kodwa futhi bese sibuye ngoba abaningi baye bashaya amakhala uzindoda ukwazi manje ukuthi ungasusibiside uzomalandela benomuzwa ukuthi phela noSibiside naye wenzala ezimele inzalamizi ezimele lezali izizwe eziningi. Kuthiwa waphandle abanguni bafunga futhi iziningi izizwe zadabwa ngaphansi kwakhe ezakhele leli laseBunguni. Ezinye zaba namandla kakhulu nje basizobona isizwe samaMpondo namaMpondomise izizwe ezinkulu kakhulu lezi. Izizwe zamaXesibe izizwe ezinkulu kakhulu lezi okusakhulunywa ngazo namanje. Izizwe ezizimele ezaba namandla amakhulu. Kodwa uma uzolandelela umlando kahle uzothola ukuthi uSibiside kuthiwa wayezalwa uSidweba lo okuye kwavela ngaphambili uSidweba kahle kwaba uSidwaba. Babeqonda ukuthi uSidwaba lo Sidwaba seluthuli. Sidwaba seluthuli uzalo lwezizwe zamadlamini. Yeah. So lapho kuthiwa bakaMkhize badabuka khona nje bakuthiwa banobuhlobo bunzulu nezizwe zakaDlamini amambo lawa. Yeah. So ke uma sikhuluma ngoSidwaba seluthuli kwazona izizwe zamaMpondomise ngaphansi kozalo lwakhe uNtose nje bezana amaMpinga baye bathi bahlubane eduze kakhulu nezizwe zamaHududu. Siyazi umaHududu oSikhomo siyazi uSikhomo uye lo ozala izizwe zamaXhosa. njengoba sathi ngapha ezweni samaXhosa uSikhomo wazala uDugu
uTogo kuze uMntungu sisa kuvesa uTogo uMntungu malandela. So uyo dabulise zamaXhosa sikhoma ukuthi ngapha kaZulu kusuka uZulu lo uLuzumane. Njengoba noSikhoma amaHudu mayethakazela basibiza ukuthi bawoZulu. So ke izizwe ezizodwa ziyahlangana kodwa manje sesithola sekuhlangana nazo zonke lezi zizwe zamampondomise. Amampondomise azala amampinga bese kuvela amampehle lapho kuzalwa khona uDikana bese zala uNhlaka bese kudabuka isizwe sakaMdlalo sekuthiwa onyanda ephahla laba ngenxa yokuthi bazalwa iphahla eliyiwele nomawewe. Kodwa futhi singaphinde sithi kuthiwa onyanda ephahla ngompondo nompondomise njengoba nabo umpondo nompondomise bamaphahla bamawele bese kudabuka lezi zizwe ezinkulu esizibona zikhona namuhla kuleli silakhele. So iloyo umlando wesizwe sakwaMdlalo soDikana sikhombe somgabasho. So ukuye sesakuthola amampehle athi awucabasha leli gama esilithola ngapha kaMdlalo sibasogabasha. Siyazi khona amacabasha amanye azalwa ngaphansi kwesizwe sikaMalandela. Ucabasha basibiza ngoGumedo Mnguni labo uMhlathuze. Izizwe zamacabasha lezi nabo bathi bawocabashe kodwa futhi igama elisebenza leli ngoba leli lithi cabashe lisho ukuthi bacaba manje lapha. Siyazi isilwane esicaba matshe njengoba siye sathola ukuthi lapha ezibongweni zezizwe zabanguni baye basebenzisa kakhulu izibongo besusela ezilwaneni. So izingwenya siyazi ingwenya iso isilwane esidla amatshe. Baye bathi abaningi iyawadla lamatshe ukuze izokwazi ukuzika kahle phansi. So abacabi bamatshe lapha. So kungenzeka ngapha uMdlalo sebamsusu basamagabasha. Kanti umuzobuka amampehle wona asusu nje asamacabasha. uGumedo Mnguni bona bathi bangocabasha uMhlathuze. So ke bona bayamfaka uJino bese bethi cabasha. Izizwe zamangwenya lezi uma uzohlehla njalo ubheke amanguni ngisho nalapha eselapha ezizweni zasemabhungu bayibiza ngamangona zingwenya ama-crocodiles. Izizwe eziningi uzothola zisebenzisa lesi sithopho sokubizwa ngamangwenya. So abangeke basho bangongwenya bazosebenzisa amagama kodwa ahlobane eduzane nalesi sithopho. So ke amacabashe lawa. So ke kulapho sithola khona ke manje lesi sizwe esikhulu sakaMdlalose sesibizwa ngoMdlalose uMdlalothe. Leli lithi Mdlalothe lisusele igama lelithi umudla alothe. Lothe okusho ukulotha. So ke ingwenya siyazi lapho idla ithatha ukudla phezulu bese ishona nakho phansi. Ngisho ibamba isilwane esikhulu esingangenkomo isibamba bese sidonsela phansi ishone phansi. So kulotha kusho ukushona phansi. Ukushona phansi. So idla ilothe. So bese lithi malihlanganiswa leli gama kuthiwa Mdlalothe. uMdlalose lawa amangwenya ingakho bebizwa ngoMadlula. Uzothola esinye isibongo esikhulu esibizwa ngoMadlula okunene. Isizwe zamangwenya babuye bazwe ngokuthi ongwenya nabo okunene. Isizwe sihlobane eduze kakhulu nezizwe zakwaDlamini lezamambo. So ke bonke laba bantu bayinto yinye. So ke sithe masibheka sathola lesi sizwe sakaMdlalose sidabuka ngaphansi kwalezi sigaba. So ke iyo incazelo yaleli gama lesimdlalose ukuthi lisho ukuthini. So ke kola siyafisa ukuthi nani onyanda ephahla nizimbele nizijulele kulomlando siye sawumba sibheka ngalesi sizwe esikhulu. So umkhombandlela siwuthole lapha ezibongelweni noma esisakazalweni zalesi sizwe sasesibheka ngisho nencazelo yaleli gama. Sabheka ukuthi inzalamizi enkulu eyaziwayo nekuthiwa lesi sibongo saduma kakhulu ngayo uNhlaka yayizala uDikana.
yadabwa ngaphansi kwesizwe samaDikane. uDikane siyazi udabwa ngaphansi kwesizwe samaMpehle. amaMpehle adabwa ngaphansi kwamaMpinga. amaMpinga wona siyazi ayezalwa uNtoso. uNtoso wayezalwa uMpondomise. uMpondomise ozalwa uNjanya kaSibisithi simtshimbiliza neSibisithi simabandisa phandle abanguni bafungama. uMkhize badabwa ngaphansi kwayo lenzalamizi. siyazi uSibisithi udabwa ngaphansi kaSidwaba seluthuli. inzalamizi enkulu ngaphansi kwesigaba zezizwe zakwaDlamini. so-ke yiyo lenzalamizi ephinde yaziwe ngokuthi uZulu. abanye bayazi ngokuthi umbulazi uzala amantungu asezimba bazibona uZulu ukuqala lo. so-ke zonke lezi zizwe ziyahlobana, kodwa uma uzonaka amagama uphinde unake nezinzalamizi, kulapho khona uzobona khona ukuthi laba abantu bayinto yinye. so-ke uma abantu bakaMdlalose bethi bangamaZulu bangasho isibili, badabwa ngaphansi kwakho uZulu wokuqala uSidwaba seluthuli. okuyena ozala inzalamizi enkulu uSibisithi simtshimbilizane sayaphandle abanguni bafungama. uma kuwukuthi uSibisithi kwakungasiyena uMalandela yena ngokwakhe, shuthi uSibisithi kwakumfowabo kaMalandela ngokuzalwa. bazalwa ndawonye laba bazinzalamizi esidabwa ngandawonye, esidabuka kwinzalamizi eyodwa ukuthi uSidwaba seluthuli uluthumane uZulu uqala umbulazi. so-ke yiwo umlando wenu lona sizwe samanyanda. siyazi amanye amanyanda azibiza ngokuthi onyanda emkhonto, kulandelane ngonyanda yephahla. siyazi amanye amanyanda adabwa ngaphansi kwesizwe esikhulu sikaMchunu, uyiwele likaKhanyile. uMchunu ozala uMalandela ulanga lamandulo. ulanga wesibili. uMalandela siyazi amanye amanyanda adabwa ngaphansi kukaNzimande. Nzimande siyazi uNzimande bekuwuZulu uqala uluZumane. uNzimande bekuyazi ukuthi uMasombuka. so-ke amanye amanyanda adabwa ngaphansi kwakhe kumanje abizwa ngokuthi omphephetho. omphephethe lapha. so siyazi nabo omphephetho uma uzohamba ngokomlando bahamba nabaze bangena ezizweni zamangwenye, njengoba bedabwa ngaphansi kwayo inzalamizi esiyazi kakhulu okuwukuthi umnguni kaGumede. so-ke ilokho esiyisakuthola sizwe sakithi. okunye kwakho seningamane nibheke nimbe nijule kulokho esisakhuluma ngakho. uma kukhona imibuzo siyoyamukela, siphinde simbe sijule ngokuthe thuthu kulomlando. sibonge kakhulu sizwe sakithi, sibonge kakhulu Mzazi neAfrika. so inkonyane uMaswele unina lo, intandane ey'khotha amanxeba, indoda emnyama esehlahleni elimnyama ephakela izingwe ney'ngonyama thuso yesabeka.